u-AKA bafowethu sikhuluma sifikele esithanda khona, but vele ushone ipiano selitrend, but ukushona kwakhe u-AKA kuphinde kwayibulala futhi i-hip hop eMzansi, ngoba u-AKA ubehleze nengoma esuke itrenda ye-hip hop, and into ebengiyithanda ngo-AKA ubengathatheki. Ngeke umbone ecula ipiano ngoba nakho liyatrend, ngeke umbone ecula abanini 3 step ngoba nansi iyatrend, ngeke umbone ecula i-house ngoba nakho iyatrend, ustika nje kushuni wakhe, uyabona. So ukushona kwakhe bafowethu kwayibulala i-hip hop eMzansi. It's a lot of clickbait, salt and spice. Diamonds in the rough, I shine, you shine. Gave you mistakes if you gave me time. Touch me, squeeze me, make me believe in myself, let's fly. When I was at my weakest, you sparked the spot. Angel, halo, see you in my dreams in porcelain white. On and on. Hey! On and on and on.